Sibani Bigelona, England, Edmonds in England, Bobugele, and Amtaja, and that, see, Padago sees, what's the last is a Sabin night. See a woman to I am to be seen, which is on Fagam 17. But again, Babugele, Angna Manning and Gideon Amanengi, it's the last nigger than con. Before nigger than con, I have Babugan in subscriber, they like and share and comment. Babuget, and tell you what you understand, uhlelo njengoba lukhula nje kancane kancane nathi sizozama ukuthi sishintshe izinto zibe ngconywana sicela nisibekezelele kwesikhashana sisathi October sikhulu danko Clean. Samba nayo sisiphela sokuchazela ukuthi sikanjani. Imali kwenzakalani ngalesi sicapha sakho siyawa noma kwenzakalani? Isicapha sami sazwanda imbuthi kwami kwakho ukwama apha kwakho. Awuzuthi isicapha sami zenze manje. Ufuna umama abanye uzothini? Kala babhuti. Wangiphathela abantu. Sifuna ukuqala sicela izodala ngapha. Uhlala eduze kwakhe beqoza. Ungiphatha abantu emzini wami. Nomsingo wami ngikuthekanga naye. Kade ngikufonela. Cha, kodwa phela mina sengifike nabo phela mina. Awibambi ngani ngidibene nabo. Yini ungafuni ukulalela? Andifuna ukuva ngidibene. Ngilalele ukuthi ngize ngani siswami. Umntana ngidibene uzanga ntoni? Ngize ukuthi sizochazela ukuthi size ngani. Nikeze phela uzokwenza ntoni? Ngiyisikhathi phela ngikuchazela ukuthi uzibona bazokwenzani? No. Baze nama ngithi. Baze nama ngithi siswami. Uzenabo kodwa ngexesha ufika uzengwedwa. Yebo. Uzocela uncedo. Ngoba kanti uyazi kahle ukuthi size ngani. Yabo bhuti thetha nami. Andibamba abantu abazihamba wena ngubani igama lakho? Ungowaphi kwami uzongicela undibuze? Ungwaphi? Ndibuza ukuthi ungowaphi ndiyamazi usizwana ngowaphi. Ngicela ngiqale ngeyithu. Wena ungubani igama lakho? Andithethi nomntu engamaziyo. Andithethi naye. Andithethi nomntu engamaziyo. Andithethi naye nje. Ngifuna ukuyichaza nje ukuze uzongazi. Lalela sisi. Angifisi ukwazi. Uzongiphatha abantu bazabasigebenga abantu. Kwakhona uzivala amehlo. Ayizoshe uzonigebenga. Sochaza kanjani? Sochaza kanjani? Ngichaze mama. Wazongiqanda umbhedo. Umbhedo ngumameni. Wawuzakwedwa bakwami uxakekile. Nangoku bephambi wangisiza yini sisi wangisiza yini awibambi ngani phone wagcina nini ibambi phone seninyanga manje ezingakhi inyanga siswami ezingakhi inyanga ngize ngifike nabo nje wagcina nini ubambi phone wagcina nini siswami nje esimaphapu ubuza bhuti uyazi ukuthi size ngani uyazi awibambi ngani phone ngize ngifike nabo nje awibambi ngani phone ngexesha lakho ayithanga uyifona ngexesha lakho zake ngicela ngexesha lami yebo awibambi ngani phone umsingo wami mamela wisigebengu kusalayo awisigebengu awibambi ngani phone sezingakhi inyanga abanye bezenama ngithi wisigebenga ngithi awumeke ndibuza kwaba nobhuti mhlawumbe ngizayivalela ngisakubuza igama lakho nangithi ngawundini bazochaza kanjani bazochaza kanjani okay ngibani igama lakho bhuti ngicela ukuyithula mina sisi ngingwenye lezi ngihamba izozidla lezo ngwenye izodla ezinye ngaphandle kwami ufuna ukuzichaza ndithe mandithethi nawe ndifuna umamento ndiphathela bona wena isigebenga kahle nguwelo usigebenga kahle usigebenga beze nami
Mfondini phela sive sisicela Ngicazela bhuti undiphathisa isigebengu. Ngicela ngichazele bhuti Alright Mfondini. Ndithi ndiyaxelela ukuba size ngana. uzothini? Okay. Usisi la usibhalelile wathi masisigaleleke apha kwakho. Ewe. Kukhona into ekasisi engakwenza. Uthi into le. Sicela ukuthi kuzoba uyena usisi ozochaza. Ngichaza uyaniphambana enze emzini. Uyaniphambanela Ngichaze. Ichaze. Siyachaza sisi. Ichaze. Usisi Ahlangana naye. Yo. Washo ukuthi siyazwana wasakhe endaweni eyodwa. Usisi mina kangisebenzele esikoleni ngiyiphekelela abantwana kwakuyitoho. Washo ukuthi itoho lihamba seliyaphila. Usisi wayesecurity. Ngahlangana nawe usisi wathi angangifaka emsebenzini. Akuthemba kusukela ngikhiphe ngafika kuyena. Ngacela umsebenzi ukuthi isikhala sikhona na. Uzoza bazokwenza nabantu apha. Ngicela ukuchaza phela. Niphambana intombazana. Khona ayima ongazathi uzokwenza ngicela ukuchaza. Uzongikhansela lo. Usisi wathi uzongifaka emsebenzini. Kodwa manje ngikhiphe udrink. Ngawukhipha udrink. Kodwa manje ifoni akasayibambi. Ngathi inyanga ezo4 sizele u3 weeks manje. Akasayibambi. Isinqumo yena ubasisho sezidlulile. Akafikanga mina ukuthi angazele ukuthi ngicela abantu kuqhubeke Nathi kwa 4 months, inyanga sezintathu, ndaqala bafuthi. Awushongo 4 months kumina, awushongo 4 months kumina. Wathi mina angilinde inyanga uzophuma. Ndithi ngilinde ngidathini kuwe. Ngaqala ngicela yimabhuti omthetheleni. Hayi ndwebile ngiyakubona. Andisifaka mina umsebenzi khona wami. Ndinamayini uzongiphatha lo. Wathini kumina? Wathini kumina? Uzongiqhaqaza. Angaphakathi impela khona bonke wabona ukuthi uwena isigebengu. Khona ngifisa bonke vele. Awuqali vele ngapha. Awuqali vele ngapha. Wisigebengu vele wena. Wena wisigebengu vele wena. Wisigebengu. Wisigebengu vele. Wisigebengu. Imake wesisi. Uphambene nosisi. Hamba ngitshela ipelisi. Hey wena ngiyafuna imali yami. Angihambi la imali yami. Ndathi kuwe imali ndinika imali nje imali ayidliwa ndim. Uthi indliwa ndim. Unomakhobe asebenza. Uyabazi ngobasebenza bafaka ndim emsebenzini. Sekuthekela uzogijimela wena. Nganika ubani imali mina? Wathi angilinde inyanga engaki? Wathi namaso. Ndathi phone. Wathi angilinde inyanga namasonto. Kodwa manje sekufomansi. Sekufomansi manje. Awibambi ngani phone? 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 Abantu abaninzi ngibafakile emsebenzini. Ngithatha imali ayigcinwa ndim. Thatha imali idlulisa mina eJapan. Ngikuzile nizona. Zange ngiphuza. Manje izwi ibalekile. Linje izwi lami. Sisigaba lesibutama sisigaba lesisigaba Dithi lo abanye bafaka ihlamba i4 yena uzoba sehlelweni uyazi bakuyalika emsebenzini andisiqasha ngami ngiqasha imanagement mayisethi makulindwe usalinde kuvuleka isikhala wathi angilinde inyanga engaki uzozungiphushisa wathi angilinde awubambi ngani ifoni yami ngiyayithenga ifoni yami ngiyavuka kuseni wathi bonginika amanamba akho wangitshela ukuthi ifoni awuyithengelwa ngani ifoni yami ngiyithi abakwangifuna ngiyaphithisa ngicela nebenza angihambi la imali yami ingekho angihambi imali yami ingekho angihambi imali yami azokushutha ulele ngizoqasha mina
ngilinde wathi angilinde inyanga engakho wathi angilinde inyanga engakho uzophatha abantu la emakhamera nathi angihambi imali yami ayishale ngikheze sesabantu yabaphuthi ayigaba sivi nawe andifuna ukukhuluma nomfazi maphume kwami andifuna ukukhuluma imali phela eyami uradima besacela ukubuza ukuthi imalini owayinika usisi kwaku-2000 weeks mandinike impela 2000 usisi eyihambise emntwini okwasayena kodwa imali ayitshiwani eyami imali ayibuye eyami ayibuye imali eyami zithathaphi mina ndithatha lenika wena nje mina imali ndisebenzela wena lenika wena nje mina imali ake akubuye le yami-ke imali utshuthi uzawulina akubuye le yami mhlawumbe kuthwalini uzawulina uzuva ngawena mna soze ndingasoze ndive yabaphuthi yazi usisi I'm sure akafuneki kuzwa ngawo and ayikho into usisi afuna ukuthi wena uzuyifake kuyona ngenxa zakhe ufuna ntoni ngilalele phela usisi into asicele yona ukuthi size besicelile ukuthi ucela size la sizokhuluma nawe ukuthini usecela amalahle abuye nedaba imali ayibuye kwanza ikazi imali kanjani wisigebengu nje awisigebengu phela manje nomeke bhuti wami ungakalikhwini ukuchazela uyabona abantu endibafakile njengebewu-3 bezoba ngwesine bakwazi ukulinda kumanje babona bahlika langa kwami baye emsebenzini uyababona yena uhlula into lokukulinda awutambingani ifoni ungichazela ubambingani ifoni ingakho-ke phela ngifike nabo phela kwisigebengu andithi awufuna ukulinda ingxaki yakho lapha ekulindeni inkinga yakho wena ukuthi awufuni ukubamba ifoni size nje la awufuni ukubamba ifoni lo mzimba wami cela undiphumele bengeke ngize ngifike la angihambi imali yami ingekho angihambi khohlwa angihambi ngiyayifuna imali yami angihambi uzononile into zami ngicela ungilalele bakho uyabazi ngicela ungilalele bazasofa kwakho yabazi kwami ayabekho impela phela vele kodwa imali yami ngizobathenga ngemali yami imali yami saze bona lapho saze hamba 2000 basofa njongolo Namhlanje mjondolo mna. Undijonga abantu endlini. Sis wena ozodinga la njengamanje angithi uzodinga ilokhunjana yakho imali yakho awufuni okunye usisi akuchazayo achaza indaba yemjondolo awuhlangane nemjondolo yabo njengoba manje kuka nje usisi I'm sure ukuthi into ayifuna kahle kahle kuwe imali yakho ukuthi buye back and if imali ayibuyi ngezulu kuke kuthiwa iso gas yebo bangabuyi imali kasisi kuzophoqa ukuthini usisi sithathe into eweda u2000 kasisi makuwukuthi u2000 awunawo I'm sure na imali imantende uholile mamela ke bhuti ingathi nawe uzonifakela isiqhaza esikhulu kahle lo muntu ngimchazela emsebenzini ndiziqashile ndiqashiwe abantu endibangenisa amantshontsho badlula kuyabazi njengezile uzange ukumthemba xa engokwazi angasukwazi ukulinda waye wenithembile ya kumele sikhona waye ngoba mhlawumbe usangithemba ngoba inyanga endizoyikhafika nakufomance kodwa mekuthi awubekanga ufomance uzakufunela nini mina ifoni wena awukazi ifoni uzakhulumela abalindeke abantu bhuti wami ndicela mna ngokwami nizama ukulinda ndizafonela nimeneja hayi angidlali kulinda uzakwazi ukulinda sesi nguwaze kwami eyaphela le mali eyami kodwa phela mhlawumbe inikeze mhlawumbe 2 weeks ndifonele imeneja khona izokwazi ukubuya imali ngoba imali ayitshiwa ndim andidoli nje ishumi into endayithola mina ngomsebenzi kuphela okay usisi ungangitsheli yabo lento ekhulumayo ingalekwayo ngeke ukuthi wena uthatha imali uyise kumuntu angakuphi ngisho noma imadlana encane yedrink akandiphi lutho kusami ndathola umsebenzi mina
Imake wena ushuthi wena njengoba uthe usubafakile abantu uthi awutholi lutho lapha lutho uzonbenza ngoNkulunkulu uthaphela izandla ziyageza ayikho loyodwa ayikho loyodwa ayikho nje leyo mutsho ukuthi yimani ke bantu benkosi ndisacela namba ukuthi sengathi sendiphathwa i-BP ke ngizama into okuhle sisi ngicela imali yami ngicela imali yami mina nginika wena nje imali mina nginika wena imali nginika wena ngithi mina imali unceda pha uvuka uyopheka esikoleni nginika wena ngithi mina imali manje umsebenzi manje umsebenzi umsebenzi manje umsebenzi uyisigebengu ufuna ubemenenja yakho wena uyisigebengu uzawulinda ke sisi namhlanje lapha sofa lapha bayemjondolo wami sazi usofa wami bayemjondolo wami zange beng-2000 usofa uba bazobona ke namhlanje bazobona ke namhlanje bazoba yiwo ke namhlanje bazoba sis uyabona wesisi uzonesikole uphathe isikole lizoqukula sisiwami makuwukuthi phela imali kasisi ayiphumi namhlanje uzophoqa ukuthi kumele kube khona okwasi ndiyithathaphi ke mna ndiyithathaphi ibhuto isaleke sisi asaze ndiyizane bethi iyazana besokole bazanayo bazana imali phela ngithi uthi wena imali ngikutshela indlela elizale mizalo phela uthi izazalwa nguye kanjani ezakhe imali kuthi imali ayithise esemshinini kwakuzotshenjani uzohlanga mkahlahle bhuti awuzazi ukuthi ufuna ntoni umsebenzi wakho yaziba ntoni ndiyawazi umsebenzi wantoni kuthi uba ndimoya mantsimlani ndivuke ndihambe ekuseni noma ndihambe ndingena ebusuku mina owami umsebenzi ukuthi ngizohlangana namaqola andisandiliqole ngoku imali kasisi awusafuni ukuyibuyisa imali ayidlonga ndim mna ndiqashiwe imeneja andithi uthi afuna umsebenzi ufuna intshontsha msebenzini wathi angilinde inyanga uphambene kodwa manje sekuyingaki eziwu-4 phambe asikafiki uyaxoka ini uyaxoka ngafonela nini inyanga zakho ngafonela nini ngafonela nini wangabambi ingani wena ifoni wangayibambi ingani ifoni namasonto amasonto amabili wangayibambi ingani ifoni ufomanza kwakafiki wangayibambi ingani ifoni ongafethwa kuhle ngoba uyazi ukuthi ndizathi imali yakho yamsasa yile liqola lele lisini mamela ndicela undichazele uyatsho uthi uzangufunda uyatsho uthi upheka esikolweni isikolo sinendawo yazo ndingufebruwari athi februwari sathi matshi kubani manje sisaqothi mhla 2 April kodwa sizogovuza undiphathela abantu mina imali ngakunika nini imali kumufebruwari kumuphi uzoqamba amanga uzoqamba amanga uzongisela ukuthi uzenezigebengu uzoqamba amanga ngakunika last year wena imali yimaki ngakunika last year imali izigebengu zondenzayo njengiphatha izigebengu lakwami izigebengu zizofuna imali yami sizokwenza izigebengu sifuna imali yami imali izophuma uthewena ngithi wena sowumshini uthewena ngithi wena sowumshini uzoyikhipha uzoqukula akubeke la iphume imali uthi usisi imali ayijike emshini sis anginayo kumele usicorrecte anginayo imali anginayo sis awusicorrecte kahle wena uthe imali ayijike emshinini yebo usisi wayifaka emshinini noma wayinika usisi ngamnika ezandleni kushuthi usisi nawe utshuthi umshini abathatha imali ndayinika imeneja ezandleni yabona utshuthi ke hlangana phela nokuthi wena wayefuna uncedo wayefuna usizo ngesizulu phela mina ngayinika wena imali utshuthi basathatha imali ngayinika wena imali niyakhapaza ufuna ukulinda wena bazongishuta emzini wami bazoshuta umzini hambe bakushuthe lemeneja yakho siyacela usisize shema ndiyenza njani cela imali ndisacela bakuthi ndifonele meneja ndive yona ithi lalela wesisi yabo lento sicela yona ngabe kade uyenzile thina asirelaxile sokulinda ilinde ngendifone
Kodwa into zami azikwazi ukuphuma. Nami ngizova ngabithi. Lo sofa lo uyamjondolo wami. Awona 2000 los. Uzobe iwona ke namhlanje. Uzobe iwona ke namhlanje. 6000 rand. Uzobe iwona ke namhlanje. Uyabona uma kuwukuthi uyafeyila ukuthi ulungisele usisi imali yakhe. Uthi unawulela la. Ngoba khona unoyitho uthi unawulela la ekhaya. Angeke? Ayikho lenze ifana. Izinto zamagxaba. Ayikho lenze ifana. Ngicela udlalele kahle. Abana bhuti wami sendiwehlisa umoya kodwa uthi unawulela lapha. Imali njani la? Ikhona khona yebo ngiyazidiscipline kahle nje. Uyabona ke le favor benza yenza. Ngithi ngizafuna imali njani sakwenza lokho. Ngoba vele nizigebengu. Ngiyenzela ukuthemba. Hayibo nizigebengu. Ufonela isigebengu, isigebengu. Nizigebengu. Uthi nizongihlasela. Ngiyangihlasela. Lalela-ke ngiyenzela nikwenza yonke abantu bakuthi. Wesisi ngizwe. Ngiyenzela Angithi imali kasisi awukhona ukuthi uyibuyise. Anginayo. Okay. Usisi kuzothatha izinto eyiwena. Ziziphi izinto? Okay, ngizwe. Sawuzukhetha usofana wena usafanele. Ma. Uthi bakula mthondo lwakho. Uhlane ikiki endlini mthondo. Ngizwe. Uzongena. Angihlala mthondo. Emthondo ngihlala. Ozohlalayo uzongena. Sizokuthi unolala la. Uzongena. Sisi Akade ngizwe. uthi banisukunde ekamera lami ndiyolala. Wesisi. Kwani ngichaze insomani. Uzophamisa nawo. Ngiphamisa ikamera lami. Uzophamisa Akade nawo. uthi ufuna ukuboshwa. Wesisi. Wenza umuntu ozoboshwa. Yazini. Uthi sengikhathalele ukumamela bethuna. Ndikhathalele. Ibayiphumi imali kasisi. Ngiyithathephi bethuna. Uthe wena umshini. Ngiyithathephi. Umshini phela ukhipha imali. Uthi lapha emzimbeni wami. Asazi phela kwena. Kodwa uthe wena umshini. So thatha ifoni, thatha usofa. Ifoni yami. Sithathe nestand. Hayibo, imali nodefona nje 3000 le. 3000 osofa. Oh, na imali kanti yokuthenga ifoni. Kodwa awunayo leyo khokhela mina. Ayidliwa imini imali yakho. Idliwe bani? Idliwa imini. Ngiyike wena nje mina. Phambili. Wesisi. Phambili. Wesisi. Yangigulela wena. Wesisi. Yazo isayilom. Hey. sisi. Hayi cha. Cela ubone le phone othi 3000. Yabani abantu bakho esayilom. Cela ubone le phone othi 3000. Akwazi uthatha ifoni yami kwami uzokho. No, ngakithi uthi 3000. Uzothatha amafoni. Phela ngiyawazi amafoni mina. Awuthi ngibone ifoni othi 3000. Uzokwenzani? Ngifuna ukubona ukamba manje 3000. Ima uthawuzokwenza. Ima ngibona ifoni. Uzokwenzani phela Sisi. Ufuna ukubona ifoni. Ufuna ukubona ifoni. Uqamba manga lo foni yakho nje. You 800. 800 ifoni yakho. You 800 lo foni yakho. You 800. Ithi abona ifoni ka 3000. Ithabona ifoni. Sisi, wena uthe uphethe ifoni. Wena thula umlomo wakho. Wesisi, wena uthe Ifoni yami 3000. Yebo. So inhloboni yefoni ewu-3000 ngoba lamafoni mina ngazi ewu-15. Ngokwakho ndithi wazi ngibana 510. Yimi inhloboni yena. Ubuyithatha ifoni yami. Cha. Waphutha abantu. Wesisi. Waphutha abantu. Uyazi ukuthi lento yenza ungihlukumeza. Abantu bamibambe ngashonelanga. Khohlwa ngizoshona nje. Ngizoshona nje. Lapho umnyango. Kuvala umnyango wami. Akasili nawo. Okay, but uthi ufunani? Uvozwa. Lalela. Yini wena washishwa uvuka ngishula? Uyaphi ekhaya khona into zami esekamereni yami? Hawu. Nani iphathi lami lo? Weba. Iba lapho wendoda. Nani iphathi lami thina ba? Incedani bo. Into zami incedani. Nabantu bazamkhuthuza into zami. Muzamkhuthuza incedani. Ndiyeke futhi ndiyeke. Yebo sisi angidlali. Ngifuna imali yami. Ndiyeke futhi abantu. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami. Uyigebengu impela wena. Uyigebengu. Bafuthi abantu ndiyeke. Sibeke lapha umnyango. Andikoyiki. Uzothatha into zami. Andikoyiki. Suka wena. Wesisi. Asilwi nawo. Ziyemjondolo wami. Ezothenga umjondolo wami mncane. Ziyemjondolo wami. Ziyemjondolo wami. Ziyemjondolo wami. Ziyemjondolo wami. Ziyemjondolo
Njondo. Asafuna imali ngibulala ngifuna. Ngiphi imali yami? Nginayo imali ethathwa ngenini. Anikwazi mzinami. Nangu sofa lo. Angisofa. Anikwazi ngifuna uzonwisa. Kwanza lo nto ndiyazi anikwazi into zami. Anikwazi nomzwami lo. Awona umzwami lo. Umzwami lo. Ithatha into zami la. Cha. Kumzwani la. Kumzwani la. Nami ufuna yami. Anikwazi. Ngisiza. Sisafile now. The telephone. Now you're Nalo right. Hey, no, on Angifuni. Lo unjani? Angifuni kanjani sama angifuni. Ngizonhlungaze emzini wami. Ha, Sudle namagundwa. wena uyena umuntu wena. Usudle ngisho namagundwa. Nama kuna ngitshonto. Yazi nasezenjani? Sasenisstand. Lesi stand mhlawumbe ngasidayisa o 800 ifoni nathi no. Telefoni yami yangithumeza umoya, telefoni yami. Ngithumeza umoya futhi telefoni yami. Angifuni nje ukubani lo ngqondo mina. Xa ngilanga ngqondo. Imene nomntombazana. Sabe nomnceke wena. Saze phela abafuni. Ayike. Kambe 600 700. Saze ifoni beng 600 niphambene. Nisaphambene nonke ngangoku. I-Redmi. Niphambene nonke. Okay, nestand siyasithatha. Alright, imali. Mhlambe osofa nawo lo. Ngawudayisa imadla encane. Ya encane khona izo-eda utshela lo mmenemene lemene lokho ukuthi sengiyithathile 2000 wami. Uthola amadoda akho, mphatha amadoda akho. Yini singangeni sithathe noma impahla. Anginazo imali. Anginazo impahla. Uyabona nokubona ukuthi nale lesigebengu iwe. Anginazo impahla futhi abantu yacela Nkulunkulu wami. Nani ibhathi nami Nkulunkulu wami. Hawe ma, Jehova. Sigebengu kabi wena. Nani ibhathi nami obhaka usabe. Ngihamba nawe. Hayi bazithathe ngifuna imali yami. Ngifuna into zami. Ngiyeke nami ihlala yabo. Ngiyeke into zami. Ngihamba nazo. Usale immenemene lana uwivi yakho sala limmenemene ngihamba na ngisaka la nansi ngeke uzithole Beka lapha emotweni. Nizinja. Hawu. Asam. Nizinja miyabento zami imithwala nami. Soka. Funa ukudlula kwami soka. Univimba mnyanga wami soka. Soka. Awazi univimba mnyanga wami soka. Soka nazo ezingishasa amalento zami. ulimenemene Kulungile. isigebengu kabi wena. Kwakusiza ukuhlwa mama. Isigebengu kabi. Uncedile. Mene ndini. Lo mfazi. Ya Ulimenemene. Asa. Ngapha phethe umshini. Hambe izinto zami. Beka la. Nihambe izinto zami. Sobuya sikulapha. Ngeke noma ngayithani. Ukwazi ukuthi yami ihamba. Safa. Ukuthi yami ihamba. Hawu. Nami ibhathi lami. Into zami zonke. Hawu. Ukwazi ukuthi into zami zonke. Hawu. Ndisese ngaphi izigebengu. Igebengu kabi nini.
nendoda yakho khona la ekhaya khona la ekhaya nendoda yakho ngeke ngamele ngife ngeke kulunge akwazi kwenzeka lokho ukuthi sigadi mjondolo indaba esinikeze yona Imake mfethu ayikho akwazi ukwenzeka lokho wena mfethu Ayikho nje kahle ejikeni. kahle awafaki into namantombazana noma kuthiwa kuyafaka ngumfana mina la ekhaya ngumfana mina la ekhaya ngumfana mina la ekhaya yena uyintombazane kwayona leyo ndoda la ifaka la ekhaya indoda engakhokhile indoda engenamsebenzi walutho into engenamsebenzi walutho kwayona leyo ndoda leyo Imake mfethu manje wena awufuni ukuthi usisi wakho yena abe happy abahambe abahappy ngaphandle wena uyingane abahambe abahappy wena ngaphandle uyingane mina ngaphandle indoda la ekhaya akekho abazali bashiya mina kodwa abazali bashiya mina mfethu abazange wakhona na kwamfazi abazange bathi abazali ngamela yonke into bathe wena uyindoda ukuthini ulekelele uyinhloko yakho yebo ngiyavuma lokho awusichazele ukuthi njengoba umfowethu njengoba egoloza kangaka uyayimela yini ilokhu ukuba indoda uyakuthenga ukudla ayikho into akayenzayo bhuti ayikho nje umbone ehleli nje akasebenzisha ukusebenza kenze kumele ngenze njani yimi kodwa ngithenga ukudla mina ngondla indoda yakhe ngithenga ukudla ngondla bobabili la ekhaya behle la ekhaya imali njengoba ethi usisi uyakwazi ukuthi udle sakhe isitsha ngidle sakhe isithi phela kufanele ngingahla phela udadewethu ngingahla mina kuyena kodwa hayi ukuthi kuzophuma imali ekhaya ezokondla yena iphinde yondle le ndoda yakhe la ekhaya ayiphumi indoda beyamohlala ngaphandle ongcono ngenze njani makuthiwa le ndoda le wena uthi ayiphume njengoba wena uyothatha isitsha lapha kusisi wakho thiwa ikhishwa yona leyo mali yokuthi wena udle hayi ngamele iphume ngeke ngamele iphume Mase siyalamba ngamele iphume ngizozama nami njengendoda abazali bashiya la ekhaya nazi izindlu soqhubeka soqashisa mengingenjalo ngesindlu lezi ezikhona ngeke phela akwazi ukwenza lokho ukuthi singazobusa indoda yabo omunye umuzi la ekhaya hayi asazi ke uchaze mfethu ukuthi le ndoda le okhala ngayo yenzani kahle kahle la ekhaya le ndoda isiwumnumzane manje la ekhaya shaya umthetho la ekhaya le ndoda akukho lokho isisha umthetho la ekhaya le ndoda le ngisho kuthiwa kwenziwa izinto ubona yona ngaphambili ngayibuza umbuzo ngathi mina yashaya le ndoda isikhokhile ngahlahle la ekhaya ngoba phela bengakhokhile akhongishiseni ungavuka ngisho umaye emathuneni ngoba akaze akhokhwe umwana ngoba zonke into ufuna kuwena akaze akhokhwe lutho ayikho into imali yayo uyakwazi ukuyithatha le ndoda kwayona kwamali le ndoda le igqoka ngayo yile zindlu zala ekhaya lezi kurentiswa ngazo musu ukuphosisa kona uyayithola imali ile zindlu zala ekhaya kurentiswa ngazo angitholi lutho mina ngihleli kule yandlu leyo ufuna kwamali yale ngihleli kule yandlu eyodwa akho lutho engiyitholayo wena njengoba ukhomba le ndlu leyodwa kanti le ihlala ba ihlala yena impela nayo le ihlala mina kodwa into engiyikhalelayo ukuthi lezindlu lezi ezinye lezi nami kumele ngibe neshare nami kuzona wena uhlale kulezi uyabona ubona bhuti wami le ndlu njengoba uyibona nje le ndlu bingena ngisho iroof ingena sicapha ingena wind ngathatha imali yami nami yokugcina bekade ngiyisevela yona ngafaka izinto ukuthi indlu ibe right kodwa ngine right nami ngine yena right kaze sezangilekelela ngikhuluma naye ngimcela ngithi bhuti silekelelane silungise indlu uzosokwazi ukufaka umuntu akuhambe le ndoda ke la ekhaya akaze sesafuna akuhambe le ndoda la ekhaya intaka ngilwisa ngangilwisa akuhambe le ndoda qala isithunzi la ekhaya into yenzayo imake mfethu kahle kahle wena yini oyifunayo ngoba ngiyakuzwa ukuthi uthi indoda ihambe uma usuthi ayihambe phela fana nokuthi uxosha nodadewenu noma bengaphuma bonke akithi phela le ndoda ngathi uthi imhlisini abahambe bonke uzosizana le ndoda abahambe bonke uzoba nani yini onayo okay wena sisi wena kahle kahle njengoba ethi yabhanje le ndoda yakho shuthi umfowethu ufuna yena mayinixosha ufuna ukusala thathe yonke into ufuna uthatha yonke into sibe sahlwa lezi yonke ezingashiyelwa yona le yonke engashiyelwa ayizange ishiyele wena wethu nosisi wakho uneshare noma ngathi uneshare inkinga yakho usesukwathatha le ndoda wayifaka la ekhaya abaphume ulungile phela miphume izohamba nematerial yayo emali yayo phawula kakhulu futhi wena phawula kakhulu yini wamningi material phawula kakhulu ngeke kuphume lutho la ekhaya ngeke kuphume lutho kodwa yahlala la ekhaya uma le ndoda ngiyovula inxiwa ngale ngaphandle akho ndoda naphuma nalo lutho la ekhaya ngeke ngiphume nalo apha khona ngeke ngiphume nalo lutho la ekhaya ngeke ulungile yazi mina mfethu anginankinga
njengoba uthi usisi athi usisi ucela ukuhamba phela mayethi ucela ukuhamba ngeke umalele ukuthi aqaqe irufu yakhe eyakhe le amandla abo benendoda yakhe indoda yakhe enganobona engalutho akulotshelwe ngalutho la ekhaya ngeke phuma yonke into uyayifuna wena usungitshela ukuthi manje bazobusa phela la ekhaya mekunjalo kahle kahle uyabadlela le zinto zabo angithi uyabacosha futhi awufuni ukubanika izinto zabo uma bethi bafuna ubonakala ngokuthi lonke abantu abadala akahloniphi ngisho gogo lemakhaya abaphume la ekhaya bazosibona ngabazi nokuthi akhona ukuthi abazohamba nayo la ekhaya akhona ukuthi abazohamba nayo la ekhaya uyezwa nje nale uyasho usisi ukuthi akahloniphi umuntu omdala nje akamazi nokuthi uyini ebusweni bakhe kanti yini vele hayi ngoba abantu abadala ngabahloniphi njengoba ubona kwayinayo ukhona umuntu ongasusa indoda le ngaphandle ezoyifaka la ekhaya uthi akwenzakale kanjani uthoma abathini abekhona imaka asikudlule lapho nangu usisi ukhala ngokuthi nabantu abadala awubathathi notice akabathathi notice ibhuti bonke abantu abadala la ekhaya akabazi nokuthi ngeke ngabathathi notice ngoba njalo mengithi ngiyanibekela mina angizwakali lutho ikuphi mina kumele ngikwenze ngoba mengilibeka mina akukho kuzozala ushiwo yini bonke abakushoyo ufuna uzwakale kwabo nami ngiyadika nami ukuthi umbono ngubeke nami angisho nofuna ukulalela wena kodwa kuthiwani iqala noma kuthiwa abazali bena basekho kodwa wena ukusalayo kusasengane la ekhaya ngiyavuma kodwa angimakazi asho ukuthi akusale ngena amadoda la ekhaya akaze ayisho lonto leyo amadoda wangeni la ekhaya amadoda angena la kuhlala khona usisi kephi egcekeni liphi igceke kwishe yakhe kuliphi igceke akhosha ngiqala lapho ngiqala ngokwezwa intombazane izothi ineshete igceke liphathwa indoda khona intombazane ephathwa kanti ke somama mina lo mjondolo uzophuma la ekhaya uzophuma la ndoda yakho usafuna ukuhlala nendoda yakho la ekhaya uzophuma ngeke nambe niyovula inxiwa lengaphandle akho umuntu ozothi niphethe la niphetheni sinelungelo sobabe sisithola izinto la ekhaya ngeke akhona utho la uzoyithola Ngamele niphume akhomethele lezosuka la ekhaya uzophuma ngamele niphume nihambe uzophuma imake manje mfethu mina usuyangixaka ngoba awusafuni ukubanika izinto zabo awusafuni ukubanika lutho wena uthi abaphume bahamba kade ihleli la ekhaya le ndoda khosele ngaphansi izohamba nje usuyamrentisa izohamba nje iphume nani kuyacaca ukuthi kumele sirente phela thina kuyena abaphume futhi kuyacaca zonke lezi zonke imali ubuya ayikhole abaphume nje la ekhaya kwathini ekugcineni abantu abahle nalo egcina kuyena imali phela ngiyindoda phela mina la ekhaya wena uyokodliwa le ndoda yakho lokuyifaka la ekhaya ungazofaka indoda yakho la ekhaya uyokondliwa yona le ndoda yakho uyifaka la ekhaya wena nje unganginikezi ngisho kodwa mina ozama ukulisela izinto yokondliwa yona le ndoda yakho ishayani kumele ayithole yeyani kumele ishaye ayithole uyakanga ngeke ayithole ishaye izindlu akahambe beyofuna umjondolo wabo le ngaphandle nendoda yakhe nabeyofuna inxiwa le ngaphandle akho lutho enizoyithola la ekhaya manje